Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonane. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, like i-video ebese ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video kule channel wena ke bese ke uthola i-notification, then bese uyangena ke kwi-video ngokusheshsha uyayibuka. Zikwi-Trend TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke silethele ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Sibhekela ke nje ezigamekweni ke ezenzeka mihla namalanga la kweli kaMthaniya. Ingena ke njengamanje zithi ke lapha eGoli eJoburg lapha ke ku N1 North kuthiwa ke amaphoyisa asethele phansi ke othulweni ke abasolwa abathathu ebebesolwa ngokugqekeza imizi nje emalokishini akhona eGoli, nokuthiwa ke athi amaphoyisa ke ayabamisa kuthiwa ke badubula kuqala njengenjwayelo. Kusho ke amaphoyisa then ke amaphoyisa abeke esegadla ngokuthi ke i-training ayifane. Most of the time igebengu asifundelanga i-training, but nje ukuthola nje isibhamu bese sicabanga ukuyobamba inkunzi. Kuthiwa ke amaphoyisa abathele othulweni kwaphela kanjalo ngabo lapha eJohannesburg ku N1 North. Isona ke sigameko esenzekile osukwini lanamhlanje ke amaphoyisa versus igebengu. Amaphoyisa njengamanje ke ayawina 3-0 iscore. Like i-video, subscribe kwi-channel la kwi-Trend TV. Sohlezi sikhona sikulethela ke indaba ezitrendayo usuku nosuku. Kwamanje asihlangabezane kwi-video elandelayo.